ake sibe busy ngalento yalomfana lo uMisuzulu ke manje siyibuke lento yakhe ukuthi asukele uthi angisho igama ngezulu angazi uNondindwa yini kodwa ke mina ngimbonile uNondindwa uma sesi hayi ke sengivele ngasho yazi ngiyafisa ilake ngithathwe ngisuke court ukuthi ngididingu ngimthukelane uNkulunkulu ngithi uNondindwa ke ngichaza uma ngichaze kwezwakala noma ngaboshwa kuyobe kungilungele kodwa iqiniso belikhulumile uma ngithi uNondindwa ngisho uthini uma ngithi uNondindwa umuntu ondindayo angagcini ngokundinda yedwa bese ndinda namadoda uNondindwa by my definition so masese uyaqualify ngayo indlela ukuthi abe uNondindwa so inkosi yenu uMisuzulu uthathe uNondindwa lokho kusho ukuthini kusho ukuthi yena khona konswahayi asingabuki uNondindwa kanankinga kwenza best okumlungele nokumsebenzilayo ukundinda inkinga ukuthi ke ubani ke lothatha uNondindwa bane bethathwa ngomunye umuntu ngabe semshayela izandla uNondindwa ukuthi useze wayithola into ayifunayo inkinga kaNondindwa ke usukelwe wasukela ilomuntu yena onithi inkosi bengeka liyeke ithuba ngoba vele uyazindindela